Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Namhlanje nginiphathele Baba Mseleku no Mayeni, his second wife. Lana bengifuna ukuveza ikhona into eyishuwa abantu ukuthi labantu abama celebrities nje banemali badla imali kodwa abasizi ngalutho emphakathini. So la kunezithombe engitholile ku social media besiza ezikoleni ngiyabona ukuthi primary school lena kodwa ke bebehlangene nenye ikhampani ukusiza la ezikoleni. Umsebenzi omuhle lo siyawuncoma, siyathanda ukubona izinto ezinjena, siyathanda futhi ukubona osaziwayo abaningi beyenza imisebenzi kanje. Ngingasho phela ukuthi baphoqelekile. Okunye-ke bo-darling zithanda zami, kungenzeka ukuthi nawe uyathanda emphakathini wangakini ukusiza ngale ndlela noma uye ezikoleni. Uyaqala kancane kulokho nakho, angazi ukuthi emqondweni wakho mhlambe ngabe yini khona, mhlambe ufuna ukusiza izingane ukushare isitori sakho ukuthi uqalephi wafikaphi. Mawu open ukukhuluma ngalokho, uyahamba uye esikoleni ucela isikhathi ku principal lapho usho ukuthi wena uze ngani, noma mhlambe ke ufuna ukusiza ke ngama packages ahlukahlukene. Ikhona into engeke ngayinaka kulezi zinto lezi ezenziwayo kanje lama projects. Ngibuka ukuthi obhuti abancane abafana bashiwa ngaphandle. Angazi ukuthi why, ngoba ngibona isikhathi esiningi mangilandela, because nami ngiyayithanda izinto ezifana nalezi, mangilandela abantu abaningi banake kakhulu amantombazane, banake kakhulu osisi abancane, futhi nalokho ngiyaku-understand ukuthi why ngezimo ezithile ingane yentombazane ebhekana nazo. Kodwa nabo abafana bayadinga lokho kukhuliswa ngaleyo ndlela ukuthi makukhona ozokhuluma naye akhulume nabafana anabe nezinto futhi. Angithi siyazi ukuthi ngala kosisi bayakhula mase begcina besebenzisa izinto ezithile sebengena esikhathini okwama-periods, so bona baye bethengelwe. Kanti nangala abafana uzothola ukuthi ukhona omunye uphuma ekhaya elingekho right, bayadinga ukuthi bethengelwe nabo izinto ezithile. Mhlampe mawukuthi-ke kungaba o-sunlight, ukuwasha i-uniform kwabawashayo, ngaba ukuthi ukweyiphi indawo, nawo amathawula no roll on, izinto ezinjalo. Because senginake kakhulu masiza kulezi zinto ezinje, ama-NGO, ama-projects lawa nabantu ababhizi ukuthi-ke kakhulu engibabonile abesifazane vele i-focus yabo kusuke kuvele kuba amantombazane. Mase ngiyayibuza ukuthi hawu kodwa abafana, ngoba phela nje ngoba bekhula bayakhula bonke, nabafana bayadinga ukufundiswa ukuthi uziphathe kanje, ukuthi nokuthi kukholela kubi. Kanjalo njengoba amantombazane nawo enikezwa lezo ziyalo lezo ziphuma kosisi asebekhulile nosisi abanothando bokwenza lezi zinto lezi. Futhi-ke enye into ebalulekile, aqale enhlizweni ube nothando, ungayijahi into ukuyenza ngoba ubona abanye abantu beyenza, ngoba masuqalile la fanele ulobe uphindela phela wenze follow up, ubone ukuthi abantwana bakho ba right, yonke leyo nto leyo. Bengisho ukuthi mawunesifiso, i-funding uyithola ngendlela. Uyaqala ngoba kusenhlizweni ufuna ukusiza umphakathi wangakini, futhi ufuna ukusiza la ubona khona ukuthi izingane lezi la azinawo amathuba okufunda ngalezi zinto. Wena ungayilethi information ubafunele, noma uchaze ngesakhe isitori ukuthi uqalephi wayaphi, bebe ne-role model abayaziyo futhi abangakwazi ukurelate kuyona. Ngoba manje la ku-TV laba babona ku-TV kakhulukazi abajwayeli ukuthi bekhulume iy'tori zabo, and abanye bakhona uma bekhuluma iy'tori zabo bagcine bekhuluma izinto eziyiphutha. Kanti wena mawuzofika bekubone uphambi kwabo bazoyibamba lento eshilo. Bese ngisholo kulaba abanesifiso ukuthi esebenzisane nezikole ukusiza abantwana emphakathini. Uqala kulokho okuncane okunakho, ushuthe izithombe lezo, ukhombisa ukuthi wenzani, uvula ipage, ulungisa ama-documents akho, i-funding iyokuthola ngendlela. Kube ukuthi-ke uqalile
nothando futhi lukhona. Ungenzi ngoba usubona abanye ukuthi kunemali kuthola kunomsebenzi omkhulu. Wena nje usukhethile ukuthi uwumzali, iba umzali ngokuphelele. Ungahambi ngenhliziyo yomona ngoba ubona abanye bekwenza. Ngiyaxolisa, yazi ngihleka ukuthi bengizoba mfishane kule video ke kwangenzeka. Bengivezela laba-ke abebethi balokhu nje begabisa ngemali noma be-show offer benzani. Bayazenza abanye izinto ukuthi abayivezi-ke ku-social media, abashuthi abanye bayashutha. Kube nayo futhi leyo yokushutha, leyo ukuthi umuntu ubepha imali omunye noma ushuthile akamshuthanga. Kuke kwaba ne-debate enkulu ngalento. Mina ngifuna ukukutshela ukuthi kimi ngizothi ngizochaza kanjani. Kumuntu oshuthile owashutha omunye usisi, babili ngathinteka because kukhona abantu othi mawubabona endleleni ngoba vele usujwayele ukuthi labantu ohlangana nabo endleleni uzothi hey sisi kwenzeka ukuthi sihlala kwi-shelter ngicela ungisize. Angithi vele usujwayele ukubona abantu kanjalo ugcine usunanenhliziyo yokuthi nje angilaleli muntu. Ngabona enye ividiyo ke ku-Facebook le yashintsha inhliziyo yami noma umqondo wami ngalabo bantu. Lo bhuti uyasiza. Kwase kuba ukuthi lo ahlangane naye wakhuluma ukuthi kwenzakalani, wachaza. From that day ngashintsha ukubuka abantu laba esihlangana nabo emgwaqweni mase uvela ukuthi usezofuna u5 rand, usezofuna u10 rand. Bakhona vele abanjalo, kodwa kokunye nawe ubuka ukuthi umama lo usisi omdala ubuka ukuthi ngempela ngabe isimo sibi. Kwathatha ukuthi ngibuke leya video yalo oshuthile ababemgxeka ngoba vele nami inhliziyo yami isinjalo ukuthi labantu nje masebeze bazofuna u5 rand, bazofuna u10 rand. Ayisekho futhi into yokuthi kuwe ufuna ukuzwa ukuthi uzothini. Mase ngibuka le video awu3 yilo owasaba ukubuyela ekhaya, ilo vele ikhaya lakhe alisekho ngoba i-stepfather besibhizi simhlupha. Ubaba wakhe sewashona, noma wakhe engayi-attend lento yokuthi i-stepfather simphethe kabi, wahamba-ke ekhaya. Laba abanye baxoshwa ekhaya, kwashona abazali babaxosha. Kube owesi4 ilo bhuti obuyele e-UJ, if angikhuluma iphutha, obefundile ehlala emgwaqweni, angazi ukuthi kwenzakaleni. So owesi5 wavela kwi-Daily Theatre and loya bhuti kwesinye isikhathi angazi ikhona into ebuyethi uNkulunkulu uyathula. Yabo lo bhuti engambona kwi-Daily Theatre udeserve ukwenza imisebenzi eminingi kwi-entertainment industry or voice over nani. Izwi lakhe imali, izwi lakhe igolide, kodwa usemgwaqweni lalelazwi. Angazi naye inkinga yakhe kube yini. Ngiyaxolisa bandla kulabo abazobhoreka. Bengifuna ukuyiveza le ukuthi kwesinye isikhathi lento oyigxekayo komunye umuntu ivula amehlo. Ngoba ngibone le video years back, ngaqala lapho ukuthi hayibo, yazi labantu bayahlala emgwaqweni kodwa abathandi isimo esithile. Sina siyabajaja ngoba sesibona ukuthi basebenzisa lezi zinto abayisebenzisayo, kanti nomunye ubesengenayo i-option, wagcina esengena kulezi zinto ezenziwe emgwaqweni eziwa ama-drugs. Angivale ke le video, izithandwa zami zizobaleka zithi usekhuluma